Hey Shey, yini mfethu, yini mfethu? Shey ntanga, sho. Buka phela lesamshini wangala mfethu. Mubi lwala ezansi. Ngiyamphela Shaya bro. Wethu, vuka ngostanishini wakubo. Angizomgcwalisela nje amune kubhadi lo muntu ibuka ngostanishini wakubo. Mnandi kanje. Buka, vuka ngostanishini wakubo. Usho kanje. Wethu, angizovuka ngostanishini wakubo nje. Ngiyaphoqa nje amagcwala. Bhadi lo muntu eyibuka. Mnandi manje akagcwala nje. Akho lizogcwala. Umuntu amabhadwe, umuntu amabhadwe, umuntu amabhadwe, esemnebhade, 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 umuntu amabhadwe. Yahamba nje ngempela intombi yami. Alesilimo somnesi angishaya. Sazobuyisela, hayi. Sazobuyisela ngeke vele nje kuthulakale kanje. Ayithathe nje ngempela. Sazobuyisela, ya. Sazobuyisela ngisizwa ngaphakathi. Yasizwa, sizwa. Hayi, funani nje manje lo ngifonelayo. Hayi. Sure. Mina ngiyafisa ukuphumelela, mina ngiyafisa ukuduma emculweni. Ngisize, ngisize, ngisize khona lami-ke ngiphumelele. Ngisize, ngisize, ngisize khona lami-ke ngiphumelele. Nami-ke ngihlala emsakazweni. Yabona-ke lo, siyakhala. Ngisize, ngisize, ngisize khona lami-ke ngiphumelele. Nami-ke ngihlala emsakazweni, nami ngaziwe umhlaba wonke. Nami-ke ngihlala emsakazweni, nami ngaziwe umhlaba wonke. Oyibo. Isililo phela sengizwa. Hayi amadoda. Sathula futhi. Ngisize, ngisize. Hayi usiyakhuphuka. Hayi uzwa umuntu phela lozwakala kanje. Hey umuntu. Hey umuntu. Hey umuntu. Weh! Ishwa phela le. Oh, thina limnyama madoda. Khawula intambo la. Hey, limnyama lo madoda. Ngibona into engi. Iyagashuka. Amadoda. Imhlola. Khipha. Hey, imhlola madoda. Hey, angingazi ngibona into enje. Usaphila ndoda? Isaphila indoda? Iyaphila. Hey, iyaphila indoda. Ubuthi wenzani ngempela? Hey. Angiyazi le nto le. Wenze njani indoda? Indoda ihengelana ungitshele. Wenze njani? Khuluma nami ndoda. Ungaze uyihenge, aleyo nkinga. Hayi vuma ndoda. Kunentokazi. Ihengela intombi. Njalo. Hayi, angiyazi. Nentokazi kahle. Ngangiyithanda namanje futhi ngisayithanda. Ngiyadlala ngayo intokazi. Kanti mina ngazi ukuthi le ntokazi ngangiyizanyelwa isilima, into engiyithembile. Ayingitsheli ukuthi iyayifuna le ntokazi. Iyafika iyabona izinto mase zingihambela kahle ukuthi ngizamelile. Isiyafika isiqamba amanga isithi mina ngikanje nakanje nakanje. Hayi ngeke. Uthi ungaze uyihenge ngentombi nje. Ukuthi ngiyayithanda le ntokazi asiyazi. Ayibuye phela intombi, kwenziwe imizamo mfana, intombi. Sikhona sinayo imizamo yokwenza ukuthi intombi ibuye. Sowazi uzoyihenga la. Iqhelile mnyama. Yena lo mjita lo unemali kahle mina nginayo imali, le ntokazi ithanda izinto. Lalela ke. Bese mina ke manje. Yabo? Zokunika la induku. Hayi induku mfana ezokunika yona. Induku ngizokunika yona la. Ngavula kuvaliwe lo mfana. Lenda, sidudla, zumba, siqubu, ezakho zonke. Yabona ke lana ke. Uma vula kuvaliwe lo mfana wami. Uyangizwa? Izwa kahle. Zonke intombi zonke. Izumba, isilenda, isiqubu, konke mfana okwakho. Mina ayi ukubongwa, wakhulela lapha mfana wena. Wakhulela lapha. Ngiyakutshela uma vula kuvaliwe lo. Sho zonke zami nje manje. Ayikho ngeke uyishaye la, utshelwa yimina ngiyafunga. Nasi. Ngiyakutshela mina. Mavula kuvaliwe lo. Ngicela ukuba indlela. Hayi, kulungile. Ungaphindi uyenze into obuyenza la. Yabo kuwe ngombe kufaka kuthela induku. Yemedi manje. Hayi kulungile ndodana, kulungile. Hayi. Kulungile. Nakho futhi ke sengizama. Yini isimanga? No. Hayi kodwa sesikhuluma iqiniso, hayi bamshaya uMasaka. Hayi bambhonyile shame. Ukushintshiwe usayinsizwa. Awu ngeke friend, but mina ngangengivumi kwakuzonyiwa. Hayi kodwa nabo nje izinto abayenza ngoba phela kukhona amantombazane la. Nathi sikhona. Hayi kodwa khona nana nje kunje qhamuke emakhaya. Hayi bonke khona mina kutshizi mina Rose. Kahle sisi bambeka. Mhlambe Ngiyakuthanda, I love you. Oh my. Ngiyakuthanda, I love you. Sithandwa. Ngiyakuthanda, I love you. Oh my. Ngiyakuthanda, I Ah, uyabona na ngihleli noma yifohloza la mbayimbayi wami. Mfethu. Ngiyakubona nawe sayoshaya namehlo ingubo. Showcase, showcase. Ngeke mshana ngeke mfana ayibo ngikhathele kabi mina sobuye simbheke usisi wakhe ayi ngikhathele hey ndoda usho ubhuti wakho usebenza vele Senza Eskom indaba Eskom yeah oh yini pho masigashukele yintambo ikagesi angayixhuma angazi phela iyangixaka lona futhi into engibuza labantu abatshontsha ugesi bagibela ngani lapha phezulu entambweni ima-ke banazo iy'tebhisi banquma ngani vele angazi phela shuthi phela hayi ayikho nje loo nto ubhuti wakho unesandla ekunqumeni ugesi uyena one-material yonke uzobona ngizosho ekhaya nakubhuti ukuthi wena uthe ubhuti unquma ugesi uzoyisola ngale nto eyikhulumayo. Manje yini lethi gula? Kakhulu usana sami ngithi usowubala nje wena. Mhlawumbe uthi sawuthandana ibhadi mina na. Yebo kanti usuyakwazi ukuqabula. Uzakukhombisa. Wema. Hayibo. Wena silimo wenze njani manje? Awutelanga ngani baba? Buka cishe ke awenze njani manje? Ngizentombini yami. Awutelanga ngani baba? Ngizentombini yami. Intombi yakho le. Snow woza sami. Lalela-ke boy, angifuni, angikazi futhi angisoze ngakufuni. Yezwa baba ke uyakutshela manje ukuthi akuthandi. Snow woza sami. Angifuni. Baba uhamba nentombi yami ngenkani baba uhamba nentombi yami ngenkani. Baba uhamba nentombi yami ngenkani. Ngifuna ungithanda ngenkani. Eh baba ngiyakuthanda ngenkani ufuna. Mina khona ibhoza manje baba khona ibhoza manje. Phela mina ngizoyenza ibhoza manje. Ngidele ngikhuluma nje. Ngidele ngikhuluma baba. Ngeke ayikho into ozoyikhuluma. Ayikho into ozoyikhuluma nentombi yami. Mina ngizoyenza indlela elula. Ayikho indlela. Ayongeke. Hey.